ngimtholile Mam Lady uthi bengazwanga kuloko kweswag no master mhlambe kodwa ke anyway uyaphuza usho uthe swag. Okay ante kulungile ke but ke inkinga ke utshwala sikhulume ngotshwala ke okay Mam Lady siyabonga kusisi ngokuthi ekwazi ukuthi asithinte ngalenkinga all right. Now lenkinga as much as umunye umuntu uzoyizwa manje radioweni esemakhaya azitshela ukuthi hawu umuntu omdala echama kodwa Mam Lady mina lento into engiyibona almost every week omama belethe ubaba ukuthi unenkinga yochama. Sometimes yes ubaba lethe umama but generally kuba omama belethe obaba ngokuthi unenkinga yochama. Now I understand lento Mam Lady ukuthi nakuyena ewubaba izomenza lento ukuthi azinyeze all right. Ngokuthi kuvuka ekseni manje nasokukhishwa ingane zesikoleni sokukhishwa umastrasi njalo njalo sokuwashwa amashidi kuyanekwa uyabona mhlawumbe namakhola athi hawu ngoba ingane zakhona sezindala nje uyabona kodwa nakuyena umama izomenza bayi confused lento axake kwenzekalani kodwa futhi ebe nesicefenyana nje sokudina sokuthi ilo tshwala bakho ngoba yena uthi kwenziwa utshwala all right when uthini all right. Look utshwala yes Mam Lady mhlawumbe siqale ngaka utshwala ngoba kungenzeka kube utshwala futhi kungenzeka kube ezinye izinto. So utshwala kungenze njani ukuthi umuntu egcine sezichamela ebusuku. Now ukhumbula ukuthi ebusuku umulele izinso zakho ngoba phela umchamo uzosuka kwizinso uyesinyeni all right. So uma ulele ebusuku normally umzimba wakho uzokhipha ihormone kuthiwa ADH ne antidiuretic hormone. Le hormone yenzani yenza ukuthi izinso zakho mazwabamba amanzi kuze amanzi ke manje iyasifilterisha iyaclean filter izinso zayo ngesikhathi ulele wena. So amanzi awasayi kakhulu esinyeni sakho ngesikhathi ulele all right. So but utshwala uyayigcinezela leyo hormone manje agcina amanzi aseyadlula aya esinyeni mase siyagcwala isinya sakho okay. So number 1 kuzogcwala isinya ngenxa ukuthi utshwala ugcinezele leyo hormone leyo okay. So izinto zakhe asakwazi nokuziclean ebusuku ngesikhathi ulele ngenxa yokuthi buphuza utshwala. But 2 khumbula ukuthi uma uphuze utshwala ukubukhona ukuthi uvuke so nyoma isinya sakho sesigcwele awuzwa kahle ngoba phela imizwa yakho idakiwe okay. So awuzwa ukuthi awusheshe ukuzwa ngoba ulele ulaliswe iwona utshwala. But also utshwala uzokwenza ukuthi ivalve le evala umchamo ukuthi ungaphumi kwisinya sakho iba weak iba relax noma muscles akho aba relax ngenxa yetshwala. So nayo leyo valve leyo iba relaxed okusho ukuthi sokulula ukuthi uziphumele nje utshwala noma kanje umchamo noma kanjani. So because of lokho umuntu uma usebenzisa kakhulu utshwala yebo uzomenza ukuthi azichamele ebusuku ekengezwe uyobona kusenjene selele kwidamu noma ezumama esemshaya ngokuthi hey sokumanzi lapha esilele khona all right. Now okunye ke lesiyagona utshwala okuyimbangela yelento Mam Lady kungane ezinye izinto ezingayibangela. For example ungathola ukuthi prostate lo muntu inenkinga mhlambe ivuvukele iyona esiyigcinezela kwisinya sakhe such that isinya sakhe sisizwakala ngathi sigcwele manje mase siyavuleka ngoba phela isinya sakho sivule siyokhipha umchamo ngenxa yepressure yokuthi hey sekune pressure engaka manje ngaphakathi angivule kuzophuma umchamo. Kanti le pressure mhlambe akusona ukuthi umchamo ugcwele esinyeni kodwa ipressure esuka ngaphandle yokuthi ugcinezele iprostate yakho mase isinya sakho siyavuleka o umuntu osongelanayo kakhulu so indle kwayona iyona eseyigcinezela isinya sakho sezwa le pressure mase siyavuleka mase uyachama ebusuku. O kubantu Mam Lady abake baba nenkinga mhlambe khona esibedlela mhlambe icatheter bayifaka wrong walimala so akasakwazi ukuthi awubambe umchamo nako lokho ngakwenza. But also khumbula ukuthi kuze uchame kunemizwa ufanele uzwe ukuthi ayangibamba ngiyeke. So even if wena unenkinga yemizwa le ama nerves ke manje ukuthi imizwa yokuthi ugcwele angichame angivuke indikindiki izokwenza futhi lokuthi uchame ebusuku kakhulukazi laba abantu abanoshukela umuntu oshawe istroke umuntu oneParkinson ngoba konke lokho kuhambisana nemizwa ukuthi ama nerves akho affectekile. So nako lokho kungamenza ukuthi agcine esechama umuntu ke loyo onganayo inkinga yetshwala. But if enenkinga yotshwala automatically wona utshwala oyimbangela lokho Mam Lady